Asibingelele babukela emakhaya beNgwane TV noma imaphi la nikhona nisibukana njengamanje ubukela na TV yakho bakithi iTV yodumo iNgwane TV kanti lohlezi nawe ke njengamanje host yakho uyena ke uTK insizwa kaNgwane ke mbukela ekhaya kanti ke namhlanje angihambe ngedwa before ngize ngiye kuyena i-guest sina namhlanje ngikhumbuzise ukuthi igama lohlelo olubukayo njengamanje khona la kuNgwane TV ukhamba lama Africa igama lohlelo olubukayo ukhamba lama Africa ke la khona mbukela ekhaya sibheka zonke izinto ezenzakalayo ke kwelihle kulomthaniye noma mhlawumbe sibheka khona izinto zamasiko siphinde sibheke nezinto zabelaphi bendabuko ngokulaphishwa kwabantu noma ngala khona sibheka isayini lapho ukuthi abantu basazi ukuthi babule emakhaya ukuthi abantu banenkinga eziningi ezahlukene bafisa ukuthola usizo abanye bathi basiza abanye bengasizi kodwa namhlanje ke sizokhuluma nje kabanzi ngeguest sina namhlanje enimzozo uqhubeka uhlelo ukuthi ungubani okabani udila nani ngokwakhe mbona ekhaya ngikhumbuziseke mbukeli mawufuna ukusilandela you can go lapha ke ku YouTube channel ku YouTube channel na ku TikTok na ku Facebook we are Ingwane TV usearch nje ubhala ukuthi Ingwane TV lo ono I e uthi nje Ingwane TV bese ke ukwazi ukusithola ku YouTube then first of all nje press the subscribe button lapha so that sizokwazi ukuthi yonke into esenzayo ezingwane TV ukwazi ukuthi uthole notification wakati upload umsebenzi ukuthi kunomsebenzi noma kune video esikhathi si-upload ku channel so that sizokwazi ukuthola i-notification bese uyazi sikubingelele ke mfowethu unjani baba siyaphila kakhulu ngisacela ukuthi ubingelele ababule emakhaya beNgwane TV bese sichaza ukuthi umfowethu kambena ungubani akabani sibongo wegama ivoice yakho kancane igama ngosibusiso yes isibongo uManzini uManzini ozungu yebo ozungu yes yeah alright ke ubingela babule emakhaya bese ke mhlawumbe ke njengoba sikhona namhlanje siyabonga kakhulu Ingwane TV ukuthi sibe nawe la ohlelweni elibizwa kuthiwa ke ukhamba lama Africa la sibheka khona zonke izinto ezenzakalayo ezinto zamasiko but namhlanje sizokhuluma ke on behalf okwelapha noma ukwelashwa noma ukwelapha umuntu mhlawumbe awusichazele ngomsebenzi wakho owenzayo wena njengoManzini ngokusamafuphi angikabi umuntu oqualify kangaka kodwa ngokuthi ngingumuntu nje oyinakayo izinto ngikhulele kakhulu endaweni esemakhaya engakusho nje ngathi ikhehla lingizala lalike lihlale phansi nami lingitshela lithi mfana wami njengoba uyindoda mawukhula ziningi izinto ozohlangabezana nazo empilweni mangabe uyindoda kubalekile ukuthi ke mangabe uyindoda nje awuyindoda ngokuthi ube nani mhlawumbe ngengangokuthi ube nemali or ube nayo yonke into ekhona emhlabeni ebukhazikhazi uyindoda ukuthi ube indoda ekhaya bese ubudoda bakho bese ubumela nasendlini bese uba indoda nasekutheni mabe kukhona ukuthi mhlawumbe khona into ophilisana nayo kumele wazi ukuthi wena kahle kahle umsebenzi wakho la ekhaya uyini ebalekile ngoba isikhathi esiphila kusona namhlanje sesingabantu besilisa ayikho lendlela enjengayaqala ukuthi umuntu mangabe enenkinga mhlawumbe khona inkinga ahlangabezana nayo bese kwazi ukuthi lo muntu lona mhlawumbe iliphi ikhehla mhlawumbe ke engaya kulona ngiyoxoxa nalo mayelana nenkinga mhlawumbe engihlangabezana nayo noma mhlawumbe inkinga ebhekene nami njengomuntu owesilisa so ke akusekho lesikhathi samhlanje sengathi manje ngafike ngemxoxelo omunye vele afika ngihleka athi nje umbona nje lona nje unenkinga kanje ayisekho isigungu samadoda ukuthi sihlale phansi sibonisane nje manje sihlele singamadoda ufuna sihlele ukuthi sihlale sidodisana sibonisana sicijana lapho sicijana khona ngoba wathi ubaba kumina engikhulisa engiyala engasekho emhlabeni wangitshela wathi ke umuntu wesifazane nemlomo emibili uma ngabe wena uhluleka ukumfida ngenhla kufanele umfide lemlomo yo2 ukwazi ukumfida ngenhla uphinde umfide nomlomo lo khona umlomo lona okwazi ukuthi umuntu wesifazane umvale kuyona athule akwazi ukuthi akhulume akwazi ukulike uyini uyindoda umlomo wesibili ngiyacanga ukuthi akekho umuntu ongawazi oyindoda engafuni ukuthi ngigagule lokho mhlawumbe lento ingaze iphumele nakwabanye abantu abangabantu abawomama okungafanele khona umuntu wesifazane kufanele akwazi ukuthi khona into kufanele ayazi endoda khona into kufanele angayazi okufanele noma ithula ebhekana namadoda ngoba bona bayakwazi ukuthi abantu abawomama
mangabe nenkinga uyakwazi ukuthi ahlale phansi nomunye umuntu wesifazane ofana naye ayoyethula inkinga yethu. So ke thina ingqinamba yethu enkulu thina abantu besilisa sibhekana nayo asekho lento ukuthi asikwazi ukudodisana ukuthi mangabe sinenkinga yini okufanele ngiyithathe mangabe ngihlaselwa inkinga njengalo ngoba ungaba nemali benayo yonke into kodwa makuzofika utholakala ukuthi wena endlini awuyona indoda uyindojiyana kumuntu osabe ugcina selahlekelwa inhlonipho kuwena because ukubona uyindoda useless indoda engenalutho indoda engelutho kodwa uma kukhona ukwazi ukuthi yonke into yakho yobudoda uyayimela. So ke mina njengomuntu onakayo izinto so ke uNkulunkulu khona izinto azidala thina abantu esingazinakile esingazinakile thina abantu intsha namhlanje asinaki asinaki. uNkulunkulu wayidala imvelo yakhe ikhona nje ikhonela ukuthi iphilisa abantu. uNkulunkulu akayibeka ngemvelo ukuthi iyogcina ngokuphilisa izilwane kuphela. Ngeke ibekele nje umzekelo lana njengesilwane imbuzi isilwane esetshenziswa wonke umuntu esigcina amasiko. Imbuzi ayikho inhlobo yesilwane yenhlobo yesihlahla engasidli. Noma ngabe kuthiwa imbuzi ifuna ukukhipha inyongo khona ihlahla idla amaqabo ongehlahla idle bese iyayifikela esiswini isebenze ikhipha inyongo iphile iphume inyongo iphele khishwe isisu because into ebalekile kumuntu emzimbeni isystem yomzimba kufanele iphile. Isystem yomzimba efanele kuphile kakhulu amasosha omzimba ukuze ukwazi umuntu ukuthi aphile ngoba uma kufe wona kufanele ukuthi ufile uzoba isithothobala sihlale sikubona uthothobela ukuthi unenkinga awukwazi ukuthi wenze kanjani. Mabe uyindoda kubalekile ukuthi ekseni uma uvuka into yokuqala ufanele kuyiyeke ufanele wazi ukuthi njengoba mina ngivuka sengivukile before ngifaka ukudla yini okufanele ngiyiphuze ngoba amakhehla akudala ayakwazi ukuthi kunento yami manje ehlala lapha ngaphansi ezantsi kwesihlahla aphume uyishayela yona abuye endlini sesula umlomo amayethi ambiza ugogo uthola ukuthi amkhulu uyihlala lapho ngizosisibaya uyazi wena ukuthi wenzani because kunenkonzo okufanele ayibambe ebalekile engadingi imngane engadingi ibani edinga wena nalomuntu ophila naye mangitholakala ukuthi wena uyafeyila uzokubuza ukuthi mina ngenze njani awamnandi lawo magama la uma ngabe umuntu wathola lawo magama leyo akufundise ukusho ukuthi usuyindoda kodwa mangazi wathola lawo magama lawo ehle endlebeni zakho uwezwe ukuthi uzokungakakhuli lapho usungakakhuli kufanele kube namagama owatholayo ukuze uzokwazi ukuthi usukume ngoba uma ngabe uphumelela ngaphandle eminyango uwa akekho umuntu ozophinde akususe kufanele ube wena uvuka uyithintithe. So ke ukuze ke ungahlaselwa izinkinga ezinkulu asivukeni sizamene ukuvusana singamadoda ukuze sikwazi nakhe sakhe imizi. Obaba azange sizwe babe nenkinga lezi sinazo thina namhlanje abakazi babe nazo lento nje ithi iqhamuka nathi. Mhlawumbe uma ngibuza ke ethi komunye sengiyakuzwa ke Zungu mfoka Zungu ukuthi uthini ngiya-understand ngihambisana nawe. So yini into yokuqala fanele ayenzeke before adle ukudla noma nangu umuntu kahle sikhuluma ngesystem manje kunalo wesilisa noma lo wesifazane othi yena eyakhe imizwa yakhathala noma akasenawo umdlandla yini afanele ayenze ukuze mhlawumbe akwazi abeke ubheka kwisystem yakhe. Into enkulu nje kasikole futhi eshathi nabantu akakhulu isikhathi esiningi asisayenzi lento okuthiwa uchatha asisakwenzi kanti ikona okubalekile. Umuntu wesifazane uNkulunkulu ngendlela amdala ngayo umuntu wesifazane inyanga nenyanga kuba khona la angena khona bathi ngesilungu uyapurify kuthi imizi ukhipha igazi edala afake elisha. So ke thina amadoda ke ikuphi ukuservice kwethu esikwenzayo yini esiyenzayo thina amadoda khona umuntu omtshela ukuthi uyaxoxa naye umtshela ukuthi hayi mina isibhedlela esingenani ezingqeni zami ngeke singena ngaze nje ngize ngenze lento ubuka ukuthi indoda enjani lena engasazi isibhedlela isibhedlela phela sibalekile yona into ekwazi ukuthi ikhiphe konke ukungcola ngoba kuke kusuka amatheketheke azohlala la iqolo uze umuntu uthi uyagoba iqolo libhlungu mawuthi yambola umuntu endlela imibuka iminyaka yakhe emncane lo muntu angakhala ngeqolo ingane umuntu angakhala ngeqolo isibhedlela akasazi isibhedlela sibalekile akukho la kungathengiswa khona izibhedlela ungathi ya lapha estation nje ngakwakushikini nikhini kunesawo lapha kunensizo ezimili lapha ezithengisa izibhedlela keep imali yakho 50 rand wakho uservice ngoba imoto nemoto ayikho imoto engahambi isikhathi iye uservice thina yena service ngayo ke thina ke njengabantu besinto kodwa siziqheshe singabantu besizwe singamazulu kodwa kube khona into okuthiwa uyenze wena oyazi ukuthi lento lena yenziwa umzulu iyaphilisa.
nakho ke la Zungu usuchazile ngomakhatha phalaza lento lena uyakwazi nokuyenza ukuthi umuntu akwazi ukuthi athola amandla emzimbeni wakhe like ukuthi umuntu athi yazi noma ngithi ngiyazama ukuthi ngiye ngasese nomama nothi mangithi ngasese ingasese ukuthi ngokuthi ngasese khuma ngendawo yethu ase toilet no angisho kanjalo akungithi mhlawumbe ngifisa ukuthi ngiye emakethe nomama noma singayi kothenga igross mhlawumbe eCameroon sifuna ukudla wrestling abantu abadala ethi manje ngithi man ayi ubhowo lami alisayi ubhowo la page so ubhowo engazi ubhowo njalo vele ngafuni ukuthi liqine ngikuthuma ngifuna khona hayi elula nje enkulu nenhle ukuqala ngeke uze ufake uoyili omusha phezulu koil omdala okay yeah ufuna ukhiphe lo oil omdala bese uzokwazi ukuthi ufake uoil omusha alright kuze emapistile ezokwazi ukuthi angene kahle nenjini ukwazi ukusebenza kahle awukwazi ukufaka into yokuphilisa ekubeni wena ungcolile okay ufuna uzikline wena kuqala ube clean kuqala wena ayikho into ecleana isystem yomuntu ngaphandle kwespeed noma ke okubukenzwa ngabelungu idamethe ngoba khona abantu abangasidli lento lathi umuntu hayi mina ngeke ngikwazi ukuyenza nje kodwa ispeed 100% number 1 ngoba even noma uthi uya kudokotela ekubona udokotela lento uyakubuza udokotela ugcineni uchatha because kunale msimba lento kufanele kuyikhiphe okuyiyona eblocker ifika iblock lapha emathunjini ukhona ukuthi awusakwazi ukuthi uma uyithatha usukhipha into eqinile ngasathi kufuneka kube khona ukhipha into emanzi kusho ukuthi inyonga isakwazi ukuchitheka ngendlela efanele ikwazi ukuchitheka ikwazi ukuhlambulula into yonke into esuku usuyidlile ube ungcola ikwazi ukuthi iphume because wena ngaphakathi ublockile fana nomuntu oblockile isulishe eblockile vele asongelane ufana njengesulishe eblockile isulishe mayiblockile kanti kufanele ilandele abantu abahlamba bazoyidlokola ukuze ivule fana isulishe eblockile sefuna sipara manje so fana ufika sipara manje azophampa leto kade umuntu useless obenziwa wena ngamabomu kunganaki Tifana izivusane nayi into yokuchatha unayo into yokuchatha ongayenza lo muntu loyo ukuze akwazi ukuthi aflashe ke lapha aflashe khona bese ethola lento yokuphila ke ekwazi ukuthi umama ajabule ekhaya no nentombazane akwazi ukuthi intombazane untombi wakhe noma ubani noma intombazane yakhe ikwazi ukuthi ibe right ikwazi ukulangazelela engakusho nje mfowethu njengoba bengishilo ngathi uNkulunkulu wayibeka imvelo yakhe wayibeka ukuthi iphilise thina abantu hayi nothi izilwane kuphela the best way nje into elula nje inhlaba inhlaba ekuyona ekwazi ukuvula namavalve emthambo esuke isiblockile iyona nje inhlaba e100% ungayaphi uyephi even kodokotela bayayenza bayishise bayenza istamina ukuthi ke nakho ke hayi ukuthi wena ungamenzela umuntu lento bese uyamnikeza ngoba phela naye iba nesikalo khona umuntu vela enze ethi ngizwe ukuthi bese vele isikalo enzisikhathi singaphezulu hana umuntu umchazelayo then bese wenza umuntu ngawo phela nazi izincathi ayifuni ukuthi overdose efuna ukuthi wenze ngendlela efanelekile mhlawumbe akukwena ukuthi mhlawumbe nezinto la khona okwazi ukuyizenza ezokuclean umzimba bese kuba khona mhlawumbe nento okwazi ukuyenza futhi ekwazi ukukhuthaza umzimba amasosha omzimba umuntu abe right hayi engingakusho nje ukuthi phela ukhona abantu abazazi izinto ukhona umuntu angazazi ukuthi yenziwa kanjani le nto leyo umuntu odinga ukulwazi ukuthi yenziwa kanjani into lo ngakwazi sengakwazi ukuthi ngimlekelele ngimsisi ukuthi ayibona apha thatha lokhu nalokhu wenze kanje makuthi akakwazi kusuke ngiyakwazi ukuthi ngimenzele alright uthola kanjani ngiphi number number yami lokhuzana 082 42 88808 telephone futhi 082 42 88808 okay uma ethi umuntu njengamanje ngikizwile Zungu ngendlela uchaza ngayo ngihambisana nawe and ngiyafisa ukuthi mina mhlawumbe ngixhumane nawe mhlawumbe ngithole lento ungakwazi ukuthi umenzele bese mhlawumbe thina umuntu usempumalanga mhlawumbe uma kundawo bese uyamposela phela saba khona indlela zokuposa manje elula ngakwazi ukwenza kanjani singakuzama lokho mfowethu ukuze ngoba ayikho into ebaleke nje ukuthi bafethu nasiphile madoda ngoba ukuze uhloniphe kwendoda kusenkonzweni kahle usonde kancane ngathi ungazi camera cut manje uhloniphe kwendoda kusenkonzweni
khona kusenkonzweni ukuze ubaba abobaba ekhaya noma nobani lo mhlawumbe nesoka libesoka entombini yalo kahle ujatshula uthando lomnandi abantu abaservice futhi umuntu aqualify emsebenzini angaqali into angazayimela uya kanjani ukufika udlala ifana ungajimile sukele umuntu angane abantu noma umama wakwakho umsukele usukumisa into zakhe naye ngathi zila ezithulele ufana nokuchuluza inyoko esemgodini bese kuthiwa sesiyalwa ke manje sephela endleleni ushayite wala lo usafuna ukuqhubutshekliwe uyamthuma phela ukuthi akaphume ufuna umuntu ozomsiza okwenza into ohlulayo kuyenza umuntu oqalita akwazi uyimela egcina bese uthi wena uyafeba kanti inkinga enkulu wena umuntu ophila nayo isikhathi wena phela umuntu ophatha umdlalo kahle kahle egroundini lana wena uref wena fanele umthathe inqola manje sesiyahamba bafasana ama seatbelt bawafasa bobona abantu ba safe manje makuzofela wena inqola ngeke sihamba so isho njalo ke bakithi la uZungu ethi ke ngamafuphi nje uthi ungayiqala into yokuzimele so sevisa ngoba kahle kahle umuntu oqala into wena futhi wena fanele ugcine kungapheli wena kuqala umama esaqhubeka nohambo wena usiyaphela endleleni uthi hayi yami etime siphela yabona ushayite wala kanjalo asiyekele bafethu kushayite wala asivuke etsicoshe asivuke sicoshe siye kutshwala thina sesikhonza utshwala thuma inyama egangile bathi bathanda inyama egangile badle amafutha apha block ingozi lento le inyama egangile awuyidli indoda uyidli indoda inyama njalo everyday wena udla inyama usunyama izokukhombisa inyama ukuthi ngubani ukufana wenza umsebenzi awusakwazi umsebenzi isibanga sale nyama lesibanga sale nyama le oyidla nsuku zonke wena usuyosa njalo ngama emagama azonga ukuthi umuntu angadli noma yini ngoba ibhenge into oyidlayo kahle kahle umuntu wesilisa nikadele fanele sigadane ngathi wena uvukile ulelele uma usulala avukele agade wena ngoba eksemi yena okutshelayo ukuthi uyaphila yini uzwa ngayo yona sense yakho leyo ngoba kubhlungu ngapho indoda uvuka induku uyithulele nje ayikho ebhlungu njengalo vele ubone ukuthi hey kushuthi ngifile ngisenkingeni kanti yona clock yakhe reportayo leyo ukuthi yonke into ebuwena emzimbeni iyaphila nanti ubhoko nalo ubhoko uchaza ukuthi hayi uma siyacisha nje likhombe manje siyacisha likhomba phezulu fanele likhombe phezulu ungakhombi phansi ngoba la khomba phansi kuzokonakala bazomthuma lo muntu bonke sine stress umama methi eThekwini usehamba isikhathi isikhathi ukuthi uhambe sesakhe into halapho uyasho thase bemqedile engenzanga lutho ingane yabantu engenzanga lutho ngene umsebenzi wakhe usazi ukuthi bese kwayena angiyahluleka ukuthi ngimmanelise umama uma ngeke usembona nje umuntu oyendodeni awume uhamba isikhathi side hayi akaseke eThekwini uSamuel ambhukiwe lapho kwakhona kwenze into ethize kanti usehlulwa into ayenzayo yabona nje mfoka ngwane nawo utamatisi lo tamatisi lo yabona utamatisi yabona utamatisi uyinhliziyo yes wona makhaya yona utamatisi uthula ngiyasindwa lona thula ngiyasindwa baba ngeke uyokutshela wenzani lo uyinhliziyo wenza isibambelelo noma mhlawumbe wenza ukuthi umuntu amthande kakhulu umuntu wenza kanjani awusenze isibambelelo baba baba wenza enye magic baba angiyoke ngikudlisa la ngelilanga ngitshela ngikudlisa ngelilanga ngitshela manje ndoda kufanele uvuke sene udle lezi zinto lezi zimvelo lezi before udle zonke inyama zakho lezi namavusi akho kodwa qala emvelweni qala asiyo utamatisi lo osuphekayo lo tshale emagcekeni imvelo lo utholakala ehlane lo uNkulunkulu wayidala izinto zakhe imbuzi iphila ngalezi zinto sokuyibona ziwumqemane imbuzi uyibona ithotho wenzani ke lo baba wenze enye into baba wenze enye angithi yona insizophethe ubhoko lena ubhoko lo yona insizophethe ubhoko yiyo lo uthi mawudlile bese kusangana umama hayi baba kwenza izinto uyacula isoprano cula yonke into awule makhaya ubukela igama lohlelo lakho bakithi ukukhamba lama Africa kanti TV yakho yona ke Ingwane TV kanti host yena ke uTK Insizwa kaNgwane namhlanje ngihamba naye ke uZungu la okuyena ke bakithi omunye okhona ke bakithi omunye okwazi izinto zamakhambi izokulapha nothi ukuthi izokulapha kodwa amakhambi akwazi ukukhuthaza imizimba